Hlamsito. Guys, khiphile Dlamini. Finally, benches endaweni. So, peaches and cream. What's your love language? Yazi uzocaba ukuthi ngizothi isiZulu kanti cha. Kazi I love language yini? I love language. Wait. I love language. Indlela umuntu atshengisa ngayo uthando. Indlela athanda uthandwa ngayo. Oh. Yabona mina umuntu ufuna ukuthi angithande kahle. Hayi kakhulu. Angithande kahle. Hayi kancane, hayi kakhulu kahle. No, not like this. Njengami nje my love language ukuphiwa ama gifts and stuff. Tito, man. Awungiphendule ngento yethu. Into yethu yiphi manje? Leyo ukuthi mina nawe ngifuna sijoyine. My benches currently nginendoda. Ish. Kodwa into yethu iyacikizela. Uqonda ukuthini uma uthi yacikizela? Nechance. Ngisho ukuthi the reason ngila ngibalekele yena. I just needed some time away from him. And ngifind out last month ukuthi ushadile. Oh, ushadile. So, mdala lo muntu. Cha, akekho mdala. Uthi abanye abantu bayashesha nje ukwenza izinto. Una 33. Wena unangaka iminyaka? Hayi na 40. Asibuyele lo dabeni lethu. So nizohlukana. Ya impela sohlukana. Andila kanjalo courage to face him. Singina 40. Hayi, yezwakala. Because I can't date two people ngesikhathi esiyi-1. Hayi. Angiyakuzwa Tito. Futhi ngikuzwa kahle. Okay, ngiyabonga. Benches endaweni. Thuli hug endaweni. 40. So, betholile lento ebengicela yona. Iphi yona? Usho idatha? Awuyibonanga ne-SMS efonini. Ifoni yami ngisho ekhaya. Ngisho ngiyabonga peaches and cream. Yadiza ma benches. Elungidlaleleke lo yamucu wakho lopholile. Hlamsito. Uyabona mama ukuthi mnandi kanjani impilo yasemakhaya. Kuthuli, akho wele kuthe nje cwaka. Amnandi kanjani? Ipholi impela baba. Khamisa baba ngikufunze nalishisi. Makhuzwa ungayoni le moment. Makhuzwa ungayoni le moment ngemkhuba yakho ebolile oyibona ku TV. Akuyona iBolden Blood. Kusa makhuzwa. Kodwa Dlamini. Baba yindaba ufake isigqoko sakho sokulala namhlanje. Hey, Fusek man, hey. Awekho ngibangela umsindo mana wengani yena ubona? Ngingangimazi ukuthi ukuphi. Uma bengimazi ngabe ngithumele bambiza. Akekho ke la eceni kwakwami. Suka hamba umemezela kwenye indawo man. Awudlamini yathula. Uqoshwa ngisheme emgaqweni kahulumeni. We mama. Umama. Mawungasuki la njengamanje ngiyakuthembisa ngophuma la ngigagaze mina uyazi? Hawu. Uzongishaya kube ngumama. Hayi noma ngabe nini njengamanje. Thana ubekho nizobona. Amtesti Dlamini. Yo, seze wahamba. Papa baba ufikelепhi? Uyakhumbula baba ethi angisebenzi ngani ngoba ngisamncane? Angiyenzelanga noma makhuzwa awule. Nawe awuhambe la ngilele man. Seyo. Hey, Fusek. Hey. Son. Ni right. Baba ehlisa isibhamu. Ibhola lengane leli leshaya uthayela. Fusek. Tjala zengane isuke. Tjala zongane zamudlala emagroundini hayila man. Wona ngani. Nushana umzomngefona. Hayi asushaye ngamawo mkwe ukuthi umuntu uvikele ngakuphi. Mina baba wakhe ingane ngeblocks because iblocks mekushaye kaluba ngumsini. Yona ngani.
Yabona manje aphinde ngisho umzango lebholeni. Ulithetha ngelidabula uyazwa? Hey ihlasa lengane. Yeka bani lengane? Yakafikelaphi baba? Baba mhlawumbe ingane eqinisile. Mengase sakhe nje ngeblocks baba. Makhuzwayo. Makhuzwayo. Usukhohliwe wena ukuthi asike esayithini? Usukhohliwe wena kwathiwa masakha ngeblocks bazosdivizela? Asithenge isite phela baba. Sithenge ngani site Makhuzwayo? Makhuzwayo sasithenge ngani? Usukhohliwe ngisana kudiliza emsebenzini beni. Ha? Mengase udayise nje inkomo ezu15 baba ungaphuma 100,000 mase sayithola isite. Ekaba inkomo. Ezami. Dayise zami inkomo. Asidayise ngane zakho. Oh, kamba unazo. Sothula. Kanti naye yo. Uthini Makhuzwayo? Angishongo lutho baba. Athi Makhuzwayo nenkomo. Hey. Kanti wena Dlamini vele awakhe ngani? Oh. Nawu sayidana lengane. Isayida neqiniso Dlamini. Ubuyimene nje emsebenzini Dlamini kodwa awakhile. Ukhuluma nami kanjani? Uyabona ukhuluma lapha? Uyabona ukhuluma lapha? Hey. Ha? Kwenze njani Dlamini wafusela kangaka? Wenza Yho. ngani? Ububucks. Angimazi. Uthe uyothenga itini ufuna ukwakha. Wakha nini wena Dlamini? Uyifona nami. Awusondele la ngihlaba ngempama. Uqeda ukungihlaba ngempama nawe uzohamba uyothenga ama-blocks wakhe ngetini. Yho. Ubuthini ngedini? Itina. Ukhuluma ngani Dlamini? Dlamini ubhemini uphuzina Ngizela mina ngizokutshela ngenhlanhla engivelele. And ngifuna sishare nawe. Bakuzithathiphi into ezimali. Isikhwama esiphethe imali ephethe isikhwama sila. Sengizokha blocks. Yes! Hawu. Ngempela baba usazowakha ngama-blocks. Makhuzwayo. Bafuna nophaqa emphethe njengoba sengivuka ngifuna bethe ophaqa nje. Angazi baba. Ngempela usuzokwakha ngeblocks. Ngakhe ngani Makhuzwayo ungasebenzi? Ngakhe ngani Makhuzwayo? Ngakhe ngani man? Hayi phela musukudinelwa mina baba. Uwena umemeza ukuthi usuzokwakha. So igama lakho uMlisa liphelela lapho noma liyaqhubeka like Mlisa thizeni Mlisa Mumbi uzokuhlaba ngempama uvuke emva kwe-hour. Hawu igama lakho uMlisa ngizokuhlaba ngempama uvuke emva kwe-hour. Hawu igama elide kanjena. Ya mapetshisi, yile bingesakwazi ukulinda. Yo. Hayi. Kuzoba ngcono mangicula. Igama lakho lide. Hayi performance. Okay, cula ke. Uma Akwe liphelela lapho noma liyaqhubeka like Mlisa thizeni Mlisa Mumbi. Uzokuhlaba ngempama uvuke emva kwe-hour. Hawu igama lakho uMlisa ngizokuhlaba ngempama uvuke emva kwe-hour. Hawu igama elide kanjena. Yo. Baba, nanti itiye lakho. Mana Makhuzwayo ngenze njani? Ngiliphuza ngekhoma. Baba washisa nje yini kanti? Hlala phansi Makhuzwayo. Makhuzwayo. Kunento la bengilonga ngibalekela. Kodwa ngiyabona ukuthi cha, sekufanele sixoxe ngayo. Yini leyo baba? Makhuzwayo uthula uzoza ukuthi yini leyo. Ngilinde Makhuzwayo. Okay. Uthe baba lo. Lento yokuthi angakhile ngani ngeyitina. Iloku ingidla nje kancane kancane. Cha yona iyangistress impela. Oh. Ingakho bukade ukhishwe isisu sonke lesikhathi. Makhuzwayo. Ngithe mana ukungiphazamisa ngisakhuluma.
ngithe mana and ukhishwa isisu kuhlangana naphi manje nalento hlangana naphi ukhishwa isisu nalento Baba wena mone stress ukhishwe isisu. Ha. Uyakhumbula isikhathi kuduka inkomo ezimbili emakhaya wakhishwe isisu isonto lonke. Wancipha ngisho emzimbeni. Usho ukuthi engase nje aphathe stress enyanga yonke engayisibani. Uthini wena? Uthini wena? Hayi yabona ke Dlamini uyabo wenzeni mina ungifabisile kwabhiya wami wafa Ay ngubani wangilaphela mina ukudakaza mina manje Dlamini ngifela ubhiya wami I'm angry ngine right yokudinga Okay lapho ugcina mse uyahamba la Ach. No bengisasho. Qhubeka baba. Makhuza angithi ngiyaqhubeka. Angithi ngiyaqhubeka makhuza. Yazi yeke asiyeke lena. Yazi ngizoqhubeka nayo ngoba izolokhu ingizwe. Kodwa makhuza ngicela ungiyeke ngize ngiqedwe ixoka yonke le ndaba ungaloku ngizwe. Amanga. Acabanga uyakhumbula ukuthi bengilo ngithi ngiyakhe emakhaya. 3 years usho njalo. Makhuzwayo man. Sengithule baba. Awuthembazi. Sengiqedile kwami. Okuyingakho ngingakhi la. Ngoba nginethemba lokuthi njengoba sengiqedile nje ukwakhe emakhaya sizobe sesiyahamba siyohlala khona mina nawe. Awu. Wema baba ngempela. Awu. Bengalindele ukuthi uzoyijabulela le ndaba. Impela. Wenzani ke manje makhuzwayo wawusuvula izandla kwenkukhu ivula amaphiki ifuna ukubeka iqanda kwenzakalani manje? Hawu baba ngithi ngikunikeza ihaki nje ukuthi nje ngithi ngiyabonga. Sesigayeni nokuhagana eminyango manje. Awu. Asamsendle. Asamsendle. Ayo. Dosilo kwablesi ngifama. Ayo. Shit. Kwenze njani manje? Yazi ngikuficulele la bengithufile. Yes sis. Yazi ngisakazo umlisa ngempama. Hey strong ngempama lo mshidi. Yazi strong ukudlula kaDlamini. Shithi uma ngi-CPR ngabe ufile. Maxwell ungenze ini? I-CPR. Phela siyafundiswa ngale zinto masithwazi. Maxwell uyenza yonke i-CPR kumina noma wenza uhalf wayo? Yenze yonke. Kanjani manje? Maxwell ungimuncile yini la? First of all, mawenza i-mouth to mouth, awumunce umuntu. Ubeka your lips kuyena bese umnike oxygen. Maxwell ungiqablile yini ngilena? Wena, ngazeli ukuthi awukho right wena. Zisuka nje usuthile nganasekhaya. No man. No, mahe bengakafiki kuleyo party. So ubusazoya la? Mahe, I'm a traditional health professional. Maxwell mina ubavela ungeke ngifa ungangimunci mina. Wena wenze njani? Ay, ngiyile kuTito, ngathi akakhethe noma siyajola noma siya kanje yonke into. Wavela wathi if angikwazi ukumlinda, ngcono siye. So wenza njani? She belongs to the streets. Ngathi asiyeke mina, ngahamba kodwa ngibonile ukuthi usale ehead. Wenze kahle. Yabona abantu besifazana abafuni ube indoda encethisayo. Yabona nje mina amuhle wazi kahle. Khuluma omuhle wasekhaya. Wewe. Wenzeni ngana sekhaya? Buti mana bra ngichasa. Shesha baba. Buti ngizochaza kanjani ungishaya? Khuluma fast. Okay. Mina no. Lala pinches. Lala pinches. Lala pinches. Dlamini. Besacela ulala wakho. Kanjani? Bayekela induku. Angifuni ukubona noTito. Hayi mapentshisi anginankinga lokho. Sithembe mapentshisi. Strong mapentshisi. Wona mapentshisi sithembe uzomkinga lo mfana. Hayi Dlamini, ngicela ukuyithemba ngelinye ilanga. Hayi namhlanje. Kulungile. Kulungile ulala kulenye indlu.